abangazi hamba nami yaba mfethu ulethu lo osuka le Olundi kwankombo zidlela edolobheni inkomo zakhona zidla ama-buns zihlise ngojuice hayi niyasazi pholile yaba mfethu this is my next talk episode 6 yabo please subscribe like comment yabo and also share the link when you've done and also if you haven't watched episode 5 you can watch it here ne then yeah please enjoy the video bafethu ngiyabonga kakhulu outside wengaphaya uhamba uye ngale endlo phone uyobona ukuthi inkomo zami ziphelele hayi okay baba hayi hamba ngaphaya afike ngaphaya inkomo zami uyayithola ngalapha hayi ngibone yodwa nje hayi ngaphaya afike khona lapha Mayidala. Yebo mama. Ndicinga uyapha edolophini manje uyothenga into ezincinci and ndizohlamba ngoku. Xa nigqiba ohlamba uzonisebenzisa. Kusebenzisa? Kanjani? Intavazo. Oh hayi mama ayikhuleka mama. Wena geza ugqoke uhambe edolobheni. Mina ngiright impela angidinge lutho namhlanje phela ngiright ngikhathele nje ukubona ngidlalile le game le. Awufuni iti awufuni next ne? Hayi ngifuna lutho mama wena. Wenza okwenzayo do you? Yebo. Mina ngipholile la. Hayi. Afike ngaphaya adlale. Fika abona inkomo entsundu lapha. Hayi thathe. Okay. Ulethu womzulu. Khuluma izulu. Ephuza izulu. Waduma izulu. Abheke likuzani ukuthi. Hayi Mnumzane. Hawu yebo wephethunya. Ngokuhamba nje umuntu one day sekunjela endlini. Hayi mnumzane. Oh hayi ukuthi uyazi la siphela unangu ulikhona uyahambe aye ngale emzini yakho next door ngisalela ngedwa mina manje nawe uyazi nginkunza ngikwazi ukuthi ngibuye ngikline lapha. Hayi ngathi kuhlala indlini ube nje la endlini. Hey Nkosi yami. Hayi but ke awuthi ngibuze lapho ephethunya. Ngizolithiwa kade ule emakhaya le phansi entabeni. Kade njani iweekend yakho awungitshela? Wemnumzane yabona uma usuthinta le kufuna ngathi ngashiya yonke into phansi. Ngithi lo yamshada ngikazi ngobona umshado nje. Umshado? Ubumuhle lo yamshado it was a beautician wema. Ngithi ungababona abantu beqoke bebahle. Ngithi it was a rainbow nation thunga lenkosazana uqobo. Ngithi mnumzane nami ngingacunsi phansi. Yangizwa? Yebo. Uyangazi sengifaka isiblamani sami. Ngithi nomkhaba ubungabonakala umnumzane. Ngishaye kuthiwani ibraten. Ngithi nje kuthiwa turn around. Ngithi kuthiwa turn around. Ngithi bengishutha mnumzane. Yangizwa? Uyangazi ngiyalishaya ibhodo mina. Uyangazi mnumzane. Ngiyalishaya ibhodo. Bengihle nje ngasemabhodweni ngithe phinifa ngaphezulu. Ngilishaya ibhodo. Sengifisa ukubona ukuthi ubugqokeni awunazi izithombe mhlambe. Bengacunzi phansi. Ngiyakutshela njengoba ngisho nje ukuthi bekuthiwa nje temporary round. Bengishuthi kuthiwa temporary round. Manje awusho kwephethuni kanti ungena ngazi imbadada lezi. Hayibo. Wemnumzane uyangibona ngisevalbini ya weekend mina. Ngisekhona nenhlabathi nje yasekhaya isekhona kule imbadada. And you sexy ngazi imbadada lezi. Ziyahlala. Hayi zakuhlala ngempela mama. Awusekubiza ngomama uphethuni. Hayi phethuni hayi afunqamba manga. Uzomela ngiyibike. Manje ukuyibika ukuthi ngithe uqhasitelo sakho ezantane inhliziyo yami yaqhuma yehla yaqhuma. Mina ngindoda ethi mayibona into ithathe manje. Sometimes ya attack. Kushuthi nje mina mnumzane ngenza inhliziyo yakhe abayijampa inkhaseli. Yebo mama inhliziyo yami ibijampa inkhaseli so ngicabanga ukuthi ngikuthathe ngisele ekhaya eNewcastle. Kodwa into le izomela sisethe kahle because soba nenkinga kalikhona. Mnumzane kuthiwa nothing is possible. Manje nami ngiyazi ukuthi khona into ekuthiwa operation Gudluza. Ulikhona phela ngithi uye phela engafike ngambona la eGoli ngifika nje ehlala la next door kamakhelwane. Kodwa mangibuka wena ugqoka iduku ugqoka imbadada ngikhumbuza ekhaya impela. Ngizokuthiwa khona into abathi i-under carpet, underground. Wayethi baba i-underground. Usho ukuthi baba ukhuluma ngemayini.
yena akasebenze mayini. Kodwa ke lento lekuthiwa siyakwazi ukuthi nesibabili sibonane abantu bengazi. Gcine kiso2 until sibone ukuthi into ethi iyakuphi. Baba, usho ukuthi mina ngingafihla nje mina ihappiness. Ngeke baba mina ngikwazi ukuyikhipha isil treat. Into enhle kanje. Angeke ngikwazi baba mina ngakhahlelo yasho esifubeni Nkosi yami. Yo, kodwa masingezama ngicela nje Nkosi yami sizame lento le sibone ukuthi izosibeka kaphi. Noma kangazi baba mhlambe mayingangishaya nje ngemvala umlomo mhlambe kusalamri yami angikhulele nje lapho nalapho Nkosi yami. Mama, khuleka ngangisho u50-50, sithi 50 soyi2. Yebo, ngichazekile impela. Khona ngiyangijabulisa. Hayi, awuthi vele ngiphume vele ngisafuna ukuyobheka inkabi yami ngale kamakhelwane ngibona ukuthi iphethe kanjani ngoba ngizwile ithiwa kade ile elekhuzane. Kade le ezantsi eBosberg. Hayi baba nami let me part the dishes Nkosi yami. Ngiqhubekela bantu. Oh, senyawa mama. Yeah, but yeah, I hope you great. Yeah, but there was the episode. I hope you guys enjoyed it. Please turn on your notification bell. Yeah, so you can be notified if you drop a video. And also, guys, apparently we won't be having Ulikona on the next few episodes because we are humble, we is in Cape. So Usam is gonna be like the main actor, like actress. I mean, Thank you guys so much. Ekapa